Ngamukela lezi zinsuku zokuhlambulula ekhaya lami futhi imiphumela yakhangazeka kakhulu. Ukugeleza kwemali kwanda kakhulu. Konke kusekelwe emcabangweni wokuthi yonke into esizungezile ingamandla. Lapho sihlanza amandla ezinto nezindawo endlini sisebenzisa izakhi engizozichaza kungekudala, sisusa ngokuzenzakalelayo izithiyo. Le nqubo yokuhlanzeka kwamandla ayigcini nje ngokususa izithiyo, kodwa iphinde isebenze ezingeni lomoya elivame ukunganakwa. Cishe amaphesenti angama-90 okuhlangenwe nakho kwethu ahlobene namandla asizungezile. Uma la mandla engavumelani nathi futhi engasebenzi ukuze asinike inzuzo, azokusebenza ngokuphambene nathi, enze ukungahleleki noma ukuswela. Lapho ngiqonda ukubaluleka kokugcina ikhaya lihlanzekile ngamandla amahle, ngifuna ukwabelana ngezinsuku ezintathu ezikwazi ukuheha ingcebo empilweni yakho. Ngayinye inendima ethile. Eyokuqala ivikela amandla amabi, eyesibili iheha imivubukulo emihle futhi ixoshe emibi, kanti eyesithathu, ebaluleke kakhulu, ikhulisa yonke into enhle, ikwenze ube ngumagnethi wobuningi. Ngenkathi ngichaza lezi zinsuku, ngizoveza imfihlo engashintsha indlela ocabanga ngayo futhi ikhulise impumelelo yakho nokuchuma kwakho. Ngakho-ke, hlala nami kuze kube sekugcineni, thatha iphepha nephensela, ngoba ukubhala phezulu kusiza ekukhumbuleni kangcono ulwazi. Ungakhohlwa ukubhalisela isiteshi bese ucindezela inkinobho yokuthanda. Ngikholwa ngokuqinile ukuthi inhloso yethu ukushumayela okuhle. Lapho siqonda kangcono imithetho elawula umhlaba wethu, iba sobala ukuthi ukuguga akusho ukwehla. Ngokuphambene nalokho, kufanele silwele ukuthuthuka njalo futhi sidlule ezithiyweni. Isinyathelo sokuqala sokwenza izinsuku zokuhlambulula ukuze uhambisane namandla amahle kuwukuhlanza phansi usebenzisa izinto ezimbili ezilula nezingathengeki ezimhlophe ongase ube nazo kakade ekhaya. Noma ngabe ubhekene nezinkinga zezezimali njengamanje, kungenzeka ukususa amandla amabi futhi uhehe inala empilweni yakho. Khumbula ukuthi ubumpofu yisimo sesikhashana, futhi umkhuba wokubonga uyisihluthulelo sokuguqula leli qiniso. Ingcebo yangempela isecebisweni lakho lokucabanga, ukukhononda kubonisa umqondo wokushoda, kanti ukubonga kungumthombo weqiniso wokuchuma. Lokhu kungenxa yokuthi ukunaka kwethu kuphatha amandla futhi kwakha lokho esikuba yikho. Njengoba isazi sefilosofi uSeneca sasho, lapho sikhononda, sigxila kokubi futhi ngaleyo ndlela sidonsela amandla amaningi afanayo. Lo mjikelezo omubi uqinisekisa inkinga, udale iphethini lapho ukukhononda kugcina sekuzinzile kokunganeliseki. Ukuze siwaphule lo mjikelezo, kumele samukele isimo sengqondo esihle nesinethemba. Kukhona umqondo othokozisayo obizwa ngokuthi i-paranoia eguqukayo. Ngenkathi umuntu oneparanoia evamile ebona izingozi nebhadi yonke indawo, lowo oneparanoia eguqukayo ubuka umhlaba ngokwethemba, ekholelwa ukuthi izinto ezinhle zisezindlelweni zakhe. Ukuze ube neparanoia eguqukayo kudinga ushintsho lwangempela lwengqondo. Nakuba le mbono ekuqaleni ingase ihlangabezane nokuphikiswa, kuyafaneleka ukuzibuza, kungani omunye umuntu efuna ukuba izinto ezimbi zenzeke kithi? Empeleni sonke sifuna okuhle nokuphumelela kwabanye. Mina ngokwami ngake ngadlula ezikhathini ezinzima futhi ngiyazi ukuthi lezo zikhathi zingaba nzima kangakanani, kodwa ngilapha ukukusiza uchume. Uma impilo iba yinselele, akwanele nje ukulinda izinto zithuthuke. Kufanele sifunde ukuthola injabulo ngisho nasezikhathini ezinzima, ngoba ukuguquka kwengqondo kuyisihluthulelo sazo zonke izinto. Esikhundleni sokugxila kokuntuleka, yaziqaphele izinto osunazo. Isiko lokuhlanzeka engizokufundisa lona lidinga izinto ezimbili ezilula kuphela. Cabanga ukuthi uthatha ibhakede lamanzi ashisayo, ufake uviniga nenqwaba kasawoti wasolwandle. Lezi zithako ziwusizo ekuhlanzeni indawo okuyo. Hlanzisisa njalo usuka ngaphakathi uye ngaphandle, uqale esitezi esiphezulu uye phansi, usuka emakamelweni uye emnyango ophumayo. Ngesikhathi uhlanza, phinda imilolozelo enomoya omuhle ezodonsa amandla amahle, njengokuthi, ikhaya lami ligcwele ukuthula, injabulo, amandla amahle, nobuningi. Uma uphinda lo mkhuba njalo, uba ngumthombo wamandla amahle, athonya konke okukuzungezile.
Manje ngizokufundisa ukuthi ungazivumelanisa kanjani namandla amahle nokuchuma. Sonke singathi sifana nezimpondo zokudonsa amandla kanye nezinsimbi ezidonsa amandla athile. Ukuze uhehe amandla amahle, gcwalisa elinye ibhakede ngamanzi afudumele. Uzodinga ulamula kancane kanye nothuli lwesinamoni. Sika ulamula ube yizigamu ezimbili bese ucindezela izitshalo ezimbalwa nje, akudingekile ukuthi usebenzise wonke umpe. Ulamula unamandla okuhlanza futhi usize ukudala amandla amahle, kuyilapho isinamoni, njengoba kushiwo ngaphambili, iyinto enamandla kakhulu. Ngesikhathi uxuba lezi zithako, phinda izisho zokuchuma, njengokuthi, ngiyibuningi noma ngizivulela konke ukuchuma okwenzekayo emhlabeni njengamanje. Khetha imilolozelo ekuthinta ngokujulile, ngoba imizwa iyisizulu somdali namandla endalo. Ngesikhathi uhlanza, qhubeka uphinda imilolozelo yakho, uhlanza usuka phezulu uye phansi, usuka ngaphakathi uye ngaphandle. Lo mkhuba uwumgwaqo wokudonsa amandla amahle ekuphileni kwakho. Usawoti nalamula kususa amandla amabi, kanti inhlanganisela kalamula nesinamoni idonsa amandla amahle. Phinda lo mkhuba ngesikhathi uphinda imilolozelo yakho, kokubili ngesikhathi ulungiselela nokuhlanzisa uqobo. Khumbula ukuthi sonke siyizimpondo zamandla, futhi uma sihlanza, sithintana nalawo mandla, sishintshe indawo ezungezile. Lo mkhuba olula unomlingo okhethekile futhi ukukwazisa ukuthi uwenze ngenhliziyo evulekile nethemba. Kholelwa ukuthi lokho okufisayo sekuvele kukhona empilweni yakho. Njengoba uJesu waseNazaretha asho, kholwa, yamukela, futhi uzokuthola. Lokhu kukholwa, uma kwenzeka ngezikhathi zokukhuleka, kukuxhuma ezingeni elingaphezu komhlaba obonakalayo. Ukuphinda imilolozelo yakho ngaleso sikhathi kuyafana nokuthandaza buthule. Kaningi, uma senza imisebenzi yethu yansuku zonke, imicabango emisha iyavela, izambulo ziyenzeka, nezixazululo zezinkinga zivela zodwa. Lokhu kuxhumana okungabonakali, okwenzeka esimweni sokuthandaza noma sokuzindla, kusebenza njengento enamandla edonsela lokho esikufunayo. Yenza lo mkhuba ngokuzethemba, ngoba amandla angempela asezinkolelweni zakho, njengoba uJesu afundisa, yiba nokholo, futhi uzokwazi ukwenza konke. Ukuze uthole inala, kubalulekile ukuthuthukisa indlela yokucabanga exhumayo, nokushiya izinkolelo zokuntula, izithiyo, nokuncika emithonjeni ethile kuphela. Amazwi anamandla amakhulu, ngoba ayizinhlebe zamandla ahlala ekhona ekuphileni kwethu kwansuku zonke. Amazwi owakhethayo anganquma ukuthi uzozuza impumelelo noma ukwehluleka, hayi usuku olulodwa kuphela, kodwa nempilo yakho yonke. Important ukuqonda ukuthi konke emhlabeni kungamandla, futhi lamandla angasiza noma aphuze ukufinyelela izinhloso zakho. Ukuthi nje uphinde ukuthi ngiyisigidimi ngeke kwenze uhlale umcebo. Kufanele wakhe umfanekiso ocacile emphefumulweni wakho wokuchuma, uwubone ngokucacile empilweni yakho. Abantu abaningi bahlala bengagculisekile ngoba abangawazi amandla angabonakali anganikezwa ingqondo yabo engazi. Labo abanendlela yokucabanga eyigugu yokuntula bayohlale behlangabezana nezinkinga zezimali. Kodwa labo abavulela imicabango yabo enaleni, ingcebo kanye nenjabulo bayohlale befinyelela izifiso zabo. Khumbula ukuthi ukuphila ngobumpofu akuyona into yemvelo, futhi ubumpofu abuyona into engokwemvelo engaphakathi kwingqondo yakho engazi. Sonke sinamandla okuhlala ngaphandle kokukhathazeka, siphumelele, sinothile, noma sibe nokwanele ngisho nokudlula lokho. Ungakhohlwa ukuthi amazwi akho anamandla amangalisayo, amandla okuqeda imicabango engemihle futhi ayifake esikhundleni sayo imicabango emihle efanele impilo echumayo oyifisayo. Kodwa ungakuguqula kanjani lokhu futhi uqale kanjani ukuguqula impilo yakho? Ungaqala kuphi? Phinda kuwe ngokwakho izikhathi ezintathu noma ezine ngosuku, cishe imizuzu emihlanu, amagama athi ingcebo kanye nempumelelo. Lamagama anamandla amakhulu, afaka umfutho omkhulu engqondweni yakho engazi. Gxila emandleni anamandla angaphakathi kuwe, avumele izimo namathuba ahambisana nobunjalo bakho buvele empilweni yakho. Qinisekisa ngokuzethemba ukuthi uzophumelela futhi uchume, ngoba lokhu kuzovusa amandla angaphakathi kuwe.
Uma usuqonda amakhono akho angaphakathi empela, ngeke usazizwa unezingxabano ezingqondweni zakho uma ucabanga ngempumelelo nengcebo. Manje usuvele uqaphele ukuthi ingqondo yakho iyona kuphela ingqikithi yeqiniso, futhi wena uyibumba leli qiniso ngokuqagela kwakho. Uma usuqonda ngokuphelele amandla okuguqula okukhona ekuqageleni kwakho, uzobe uphethe ukhiye wokuxazulula zonke izinselelo zakho. Isigaba ngasinye sempilo yakho siyumphumela oqondile wokuthi usebenzisa kanjani umcabango wakho. Umcabango uwona kuphela umgwaqo obheke ekuchumeni nasekufinyeleleni amaphupho akho. Uyisiqalo nesiphetho sakho konke ukudalwa. Lokhu esikubiza ngokuthi umhlaba ongokoqobo, lo mhlaba osobala futhi ubonakala uqotho, empeleni kuyisimo esidalwe ukulindela kwethu nokuqiniseka kwethu. Izimo oziphilayo azinqumi nje kuphela ukuthi ubona ini, kodwa futhi nokuthi wenzeni, ngoba lezo zimo zilawula yonke iminyakazo yakho, kungakhathalekile ukuthi iyaziwa noma ayaziwa kuwe. Ukuze lezi zinto zenzeke, zinike isikhathi esincane usuku ngalunye ukuze ugxile, ngoba lo lwazi lunamandla angaphezu kokujwayelekile. Uma ulusebenzisa empilweni yakho, uzoba ofakazi bezimangaliso zangempela. Manje, ngifuna ukwabelana nawe ngezimpawu eziyisithupha ezibonisa ukuthi sengiseduze nokukhanga nokufeza konke engikufisayo. Umhlaba usithumela izimpawu ezithile, manje sengizoxoxa ngazinye zazo. Nokho, ngaphambi kokwenza lokho, kubalulekile ukuqonda ukubaluleka komthetho wokudonselana nokubheka ukuthi ngihambisana nawo yini. Umthetho wokudonselana uyisisekelo somhlaba wonke esithi imicabango yami, ukukholelwa kwami, nemizwa yami kunamandla okukhangela nokwenzeka kwezehlakalo ezithile nezimo empilweni yami. Lo mthetho usekelwe emqondweni wokuthi yonke into emhlabeni ingamandla aphilayo anokudlidliza emazingeni ahlukene. Imicabango nemizwa yami nayo ikhipha amandla athile adlidlizayo. Lapho ngigxilisa ingqondo yami entweni ethile, kungaba enhle noma embi, ngiyadingeka ukuba ngihehe izimo, abantu namathuba alingana naleyo ndlidliza yamandla. Manje, masibheke izimpawu eziyisithupha eziyinhloko ezibonisa ukuthi lokho engifuna ukukudonsa empilweni yami sekusondele ekwenzeka, noma kungase kubonakale kungajwayelekile kwabanye. Uphawu lokuqala, ukulahlekelwa, lokhu kungahunyushwa njengokulahlekelwa ubudlelwano, umsebenzi, into yakho siqu noma ngisho nomakhalekhukhwini, ngoba ukulahlekelwa kuvame ukuba yingxenye yemvelo yenqubo yokuguquka empilweni yethu. Lapho ngihlangabezana nokulahlekelwa, kungaba ngokuqonda noma okungaqondile, kubalulekile ukukhumbula ukuthi yonke into emhlabeni wakhiwe ngamandla. Ukulahlekelwa okuthile kungabonakala njengokuhoxiswa kwamandla athile endaweni yami yomoya. Le nqubo yokudedela, noma ingaqapheleki, ingavula isikhala empilweni yami, ivumele izikhathi ezintsha nezethuba ukuba zingene. Ngakho-ke, kubalulekile ukubona ukuthi ngilahlekelwe yinto ethile muva nje, ngoba lokho kungaba uphawu lokuthi ukuhlanzwa kwamandla kwenzekile, kulungiselela indlela yokufika kwamathuba amasha. Uphawu lwesibili lukuphindaphinda kwezinombolo. Ukuqaphela njalo lezi zinombolo kubalulekile ukuze ngikwazi ukubona ukuthi lokho engifuna ukukudonsa eduze kwami sekusondela. Uma ngiqhubeka nokubona izinombolo eziphindaphindayo ezifana na-22, 33, 44, 55, noma inhlanganisela efana ne-6 ne-7, isizathu sokuphindaphindeka kwazo ukuthi ngisesimweni sokuhambisana namaza wamandla. Lapho lezi zinombolo zivela kaningi, kungaba lapho ngiphendula ucingo, ngibuka umabonakude, noma ngifunda incwadi noma iphephandaba, zibonisa ukuba khona kwalokho kuhambisana. Lokhu kwenzeka ngoba lapho ngihambisana namandla e-vibration, ngiqala ukuqaphela lezi zindlela ezingaphezu kokujwayelekile. Lokhu kuhambisana kuwuphawu olubalulekile lokuthi izinto engizifunayo sezizokhula empilweni yami. Uma ngisebenza ngokuhambisana nale mandla, kunethuba elikhulu lokuthi ngizoqala ukubona izenzakalo namathuba evela ezungeze mina, okwenza kube kubalulekile ukuthi ngihlale ngiqaphela lezi zinombolo eziphindaphindayo. Kusukela manje, kufanele ngivule ngokuphelele umqondo wami kulezi zimpawu. Uphawu lwesithathu luziveza ngemizwa. Kungase kubonakale kunzima ukuqonda, kodwa empeleni kulula kakhulu.
Uyawazi umuzwa lapho ngicabanga ngesifiso sami noma ithuba lokuthi sifezeke empilweni yami, bese ngizwa sengathi sesivele senzekile. Kwesinye isikhathi ngizizwa ngifuna ukukhala kungazelelwe, noma ngizizwa ngamandla amakhulu ehamba ngaphakathi kimi. Kunzima ukuchaza kahle lokhu, kodwa kungani kwenzeka. Lokhu kuwuphawu olucacile lokuthi ngihambisana nesifiso sami, okusho ukuthi ngingene emgqeni wamandla okwenza kube khona. Lokhu kubonisa ukuthi amandla ami aphakeme kakhulu, futhi uma lokhu kwenzeka, kuyasiza ekuhlanzweni okungokomoya. Uphawu lwesine luhlanganisa abantu abangasekho empilweni yami yansuku zonke, abantu abavela esikhathini esedlule. Cabanga ngomuntu engingakhulumi naye isikhathi eside, kungaba umngane wakudala, isisebenzi engangisebenza nalo, umphathi wami wangaphambili, noma umuntu engangimazi ngesikhathi ngisakhula, othintana nami kungazelelwe. Lo muntu angangithumelela umyalezo, angibuza ukuthi nginjani, noma angenzele ukuxhumana nje. Kubalulekile ukuzindla ukuthi kungani lo muntu ehlele ukuxhumana nami kungazelelwe, ngaphandle kwesizathu esicacile. Ezimweni eziningi, kubalulekile ukuqonda ukuthi umhlaba, uNkulunkulu, noma amandla engikholwa kuwo, awazukuziveza ngokusobala athi, sanibonani, nginguNkulunkulu. Lokho akusoze kwenzeka. Esikhundleni salokho, imiyalezo iza ngezindlela ezingaqondile, ngokusebenzisa abantu abangasekho empilweni yami nsuku zonke, futhi lezi zehlakalo zingaba uphawu lokuthi kukhona okuguqukayo. Uma ngiqaphela lezi zimpawu, kubalulekile ukuphendula lo myalezo futhi ngizame ukuqonda injongo yawo. Mhlawumbe lo muntu uletha impendulo noma umqondo engiwudingayo ukuze ngenze ushintsho olukhulu empilweni yami. Uphawu olulandelayo lubaluleke kakhulu futhi luyathakazelisa. Lapho luqondisisa kahle, lungaguqula konke. Uma ngibhekene nobunzima nezingqinamba, kungenzeka ukuthi ngisendleleni eya ekuguqukeni okukhulu. Kaningi, umhlaba ubeka izithiyo endleleni yami ukuze uhlole amandla ami okubekezelela nokuzimisela kwami, njengokungathi kuwuhlolo lokugcina. Uma ngidlula kulolu vivinyo ngempumelelo, kungenzeka ukuthi kukhona impumelelo enkulu elindele mina. Kodwa-ke, kubalulekile ukuthi ngingagxili embuzweni othi, kungani lokhu kwenzeka kimi? Esikhundleni salokho, kufanele ngishintshe indlela engicabanga ngayo futhi ngizibuze, kungani lokhu kwenzeka ngenxa yami? Ukukholelwa ukuthi yonke into iyenzeka ngami kungaba umthombo onamandla wokugqugquzela nokuzithuthukisa. Uphawu lokugcina izimpukane ezinhle ezibizwa ngokuthi amabhotela, izimpukane ezimibalabala. Uma ngiqala ukubona amabhotela kaningi, kungaba semvelweni, ezincwadini noma kwenye indawo, lokhu kungaba yisibonakaliso esihle. Amabhotela amele ushintsho nokuqina, njengendlela inhlwathi eguqukayo ibe yisilwane esinamaphiko amahle nasesabekayo. Ngakho-ke, uma ngiqaphela izimpukane eziningi ezinhle, kungaba uphawu lokuthi kukhona okuzoshintsha noma ukukhula empilweni yami. Ngamanye amazwi, isifiso sami sesiseduze nokuba yinto engokoqobo. Lezi izimpawu zokuthi lokho engikufunayo sekuqhamukile. Uma uzihloniphile noma usuzibonile lezi zimpawu empilweni yakho, sicela ushiye amazwana ngezansi. Impilo yakho isalindele ukuthi uyithole ngokuphelele. Mhlawumbe kuze kube manje, ubucabanga ukuthi impilo inzima, umshikashika ongapheli. Uma unomqondo onjalo, umthetho wokudonsela izinto eduze, law of attraction, usungase uthathe impilo yakho njengempilo yokulwa njalo. Kusukela namuhla, qala ukukhuluma nomhlaba wonke. Impilo ilula, impilo imnandi, zonke izinto ezinhle ziza kimi kalula. Ungazisho lezi zinto kuwe noma uzibhale phansi kumazwana ngezansi. Ngilungele ukwamukela konke engikufisayo. Namuhla kuzoba usuku oluhle kakhulu, kungakhathaliseki ukuthi kwenzekani. Kukhona iqiniso elijulile ngaphakathi kwakho elilindele ukuba ulithole, ufanele zonke izinto ezinhle impilo engakunika zona. Empeleni, usuyakwazi lokhu, ngoba lapho ungakutholi lokhu okuhle empilweni, uzizwa ungajabuli. Mhlawumbe awukaziboni ukuthi lezi zibusiso, kungaba ingcebo, inala, noma impumelelo, zimayelana nawe futhi zimfanele. Wena ungumakhi wempilo yakho, kanti umthetho wokudonsela izinto eduze ungumshini onamandla wokufeza konke ofisa ukufinyelela.
Kodwa khumbula lokhu, kungakhathaliseki ukuthi imicabango yakho noma imizwa yakho ingeyinhle noma ingeyimbi, umhlaba wonke uzokubuyisela lokho ocabanga futhi okuzwayo nsuku zonke. Ngiyabonga ngokubukela, sicela ushaye ukuthanda bese uphawula ukuze usekele isiteshi. Sibonana kuvidiyo elandelayo.